Izibalo zobugebengu ezikhishwe namhlanje zikhombisa ukuthi liyenyuka izinga lobugebengu kulelizwe. Zenyukile nezibalo zodlame lweyamene nobulili kanye nokuhlukumeza ngokocansi. 12,218 people were raped between October and December last year. This is an increase of 181 cases, amounting to 1.5 increase compared to the previous reporting. Zenyukile nezibalo zamacala okubulala njengoba bewu-6,297 abantu asebebulewe eSigamini sokugcina sonyaka owedlule. Mpumalanga province recorded the highest increase of 13.7 when compared to the corresponding period in the previous financial year. Benyukile nobugebengu bokubanjwa inkunzi kwezimoto ezithwala imali, ukudunwa kwezimoto kanye nokugqekezwa kwemizi. If things happen and you need to implement the law will have to be implemented. The law at the end of the day will have to be enforced. But if there are ways of dealing with those matters before you reach that level, there's nothing wrong doing that. UNgqongqoshe ucele uphinde wathi kumele kutholakale ngokusheshsha elinye iqhinga elizosetshenziswa ekulweni nobugebengu.